Sanibonani, siyanibingelela. Umsibi lo okhulumayo umchazi wamaphupho. Uyabona-ke uma uphupha usendaweni efana nale engime kuyo mina. Angithi ayibona le ndawo injani. La ngapha inomfula, mkhulu nje lo mfula, uyabona. Asesithi nawu-ke manje uvela kahle-ke lo mfula. Kodwa-ke kuphinde futhi kube nokukhanya kwenza ukuthi ungaveli kahle. Uma ngabe uphupha umfula omi ngale ndlela, amanzi akhona ahamba nje sithi uphupha ume la ngime khona ephusheni lakho. Ngaphandle komfula amanzi akhona ayahamba nje kahle, awulwi, awunamsindo. Loko kusho ukuthi impilo yakho sekuseduze ukuthi iphumelele. Lelo phupho lelo iphupho elisembolayiza i-prosperity, iphupho lomfula omi kanje amanzi akhona ahamba ngale ndlela. Uma uke waphupha nje iphupho elinjalo udideke ukuthi ngabe kusho ukuthini ukuphupha ngale ndlela. Lokho kusho i-prosperity. Ngiyabonga.